Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 ye-Affinity la esiqala khona ku-Bruno owayekade eyisosha osewayeka. Simbona ehleli yedwa eyibhayi edimile la ecabanga khona esikhathini esingangonyaka isosha lesifazane ababesebenza nalo lalibanjwe khona ama-terrorist beliphoqa ukuthi lifunde izinto ababeyibhala ephepheni phambi kwekhamera ngokuthi lo wesifazane wayesazi vele ukuthi bazombulala. Wathi abamane bambulale ngeke ayenze leyo nto ngoba uzofa vele. Ngaleso sikhathi amasosha amabili ase-America uBruno nopartner wakhe kwakuwumfowabo babeze khona la ukuzosindisa lo wesifazane ngesikhathi omunye wama-terrorist yasethe umnqamula ekhanda. uBruno nopartner wakhe kwakuwumfowabo baphazamisa yonke leyo nto. Isimo saqala sashuba ngoba kwaliwa kodwa ngebhadi umuntu owayefike noBruno kwakuwumfowabo washonela khona lapho. Kusukela lapho imicabango ney'nhlungu okwenzeka kuBruno ngalelo langa kuphindanga kwasuka. Khona lapho esahleli ebha uBruno kwafika owesifazane ezama ukumfensa. uBruno wacela lo sisi ukuthi akamshiye kancane ufuna ukuba yedwa. Lo wesifazane waqhubeka nokuncenga uBruno. Lo munye wahamba nalo wesifazane wafakela uBruno iphilisi etshwaleni bakhe. Nokade esedragwe iphilisi uBruno lo wesifazane wathatha uBruno wamkhiphisa yonke imali ayenayo kwe-ATM. Wahamba wamshiya equlekile kanjalo. Uma ephaphama late uBruno wathola sekunamaphara azama ukumkhumula izinto ayigqokile. Wasukuma lapho uBruno wabashaba. Kodwa ngebhadi leli drug lalisamdakile uBruno. Waqeda ukushaya abantu wawela phansi naye waquleka. Ngakusasa uBruno waphaphama eseboshiwe solwa ngokuthi ulimaze abantu abathathu ubeka la endaweni. Kwafika uJonathan umngane wakhe wazomkhipha ngebheyili. Sebesekhaya uJonathan watshela uBruno ukuthi le ndlela yakhe yokuyiphatha ayisamukeleki. Amtshela ukuthi impi yasebusosheni isiphelile kufanele azame ukuthula. uBruno watshela uJonathan ukuthi yena wafelwa useyinhlungweni. uJonathan kwamcasula kakhulu lokho etshela uBruno ukuthi naye ube yisosha wafelwa abantu naye abaclose kuyena. Ethi kuBruno akayeke ukuyicabangela ethi nobaba wakho washonela ezandleni zami Bruno. Your father died in my fucking arms. You want to hear it? You selfish motherfucker. Esehambile uJonathan wasala yedwa. uBruno wathatha isibhamu sakhe esethi uyaqeda ngempilo yakhe. Before adonse itrigger kwakhala ifoni yakhe. Wathi uma eyiphendula wathola ukuthi ufonelwa u-Agnes lo wayeyisosha babeyomsiza kuze kushona ubhuti wakhe. Ethi u-Agnes ngiloko ngakugcina mhlane ngisindise ekufeni ngizonivakashela lapho noJonathan endaweni yaseBangkok. uBruno watshela u-Agnes ukuthi sizojabula ukukubona kade sakugcina. Nokwathi lapho eselele uBruno ngoba la eBangkok indawo yakhona izungezwe amanzi. Weza umsindo emva kwendlu wathi uma ephumela ngaphandle wafica umuntu wesifazane wayelele phansi equlekile. Wazama ukumpompa amanzi esiswini ngoba engathi ukhincwe amanzi. Wathi uma ekhwehlele ephaphama wamngenisa endlini uBruno emphethe. Wazama ukumthoba amanxeba la alimele khona etshelwa na u-Agnes wayesefonini. Ethi u-Agnes akamphuzisa isobho elishisayo wamenzela uBruno. uBruno etshelwa u-Agnes ukuthi umthole engathi uflashwe amanzi omfula. Seliredi isobho uBruno wamfunza lona wamtshela ukuthi akalala aphumule. Ekuseni uBruno wavukela emsebenzini kwi-restaurant kaJonathan la esebenza khona ebamba khona itoho elekele lo mngane wakhe. uBruno exoxela uJonathan ngalo muntu wesifazane wamcosha equlekile. uJonathan wenza ijoke etshela uBruno ukuthi usethola umakoti. Ntambama washayisa uBruno esesuka emsebenzini eseyendlini ebuya nokudla. Wafica ukuthi lo muntu wesifazane namanje usalele. uBruno wathola ukuthi ngenhlanhla kodwa ukudlile ukudla ade emshiyele khona. uBruno wahlala edining room emlindile ukuthi uzophaphama. Waphinde wabuyelwa ile micabango yokushonela ubhuti wakhe. Lo muntu wesifazane waphaphama wathi uma esondela kuBruno wethuka uBruno wamgxavuna ethi uyamklinya wabuya yakhumbula uBruno ukuthi konje kukhona umuntu la endlini wamdedela waxolisa. uBruno wayesazama ukuxolisa emcela ukuthi abayohlala ngaphandle. Sebehleli ngaphandle wambuza ukuthi uwubani futhi ufike kanjani uzoqulekela emfuleni. Lo sisi wathi igama lakhe u-Athena kodwa akasakhumbula ukuthi uhlalaphi nokuthi ufike kanjani la. uBruno wathi uzomphelezela ubona udokotela kodwa wanqaba u-Athena. Ngakusasa ekuseni uBruno mayethe umlethele ibreakfast wafica ukuthi u-Athena akasekho la adelele khona. Wamthola ehleli yedwa ngaphandle wahamba wohlala naye. Wathi u-Athena ziyaqala ukubuya kancane izinto ayikhumbulayo. Wathi uzikhumbule ebalekade ethunjiwe ensimini enkulu eneyimbali ezimhlophe. Ethi kodwa akasayikhumbuli nokuthi ibikuphi leyo ndawo. Wacela kuBruno ukuthi ucela ukuhlala naye wavuma uBruno. Ngeweekend uBruno noJonathan bamthatha u-Athena bamthengele impahla zokugqoka. uJonathan ezo-order namaveja kwe-restaurant yakhe. uBruno wathi kuJonathan uzothi ukuthatha i-off iy'nsukwana ukuze e-restaurant emsebenzini. uJonathan wathi uya-understanda wathi futhi uyathemba ukuthi ukufika ka-Athena kuzosehlisa le stress esiphethe uBruno. Ngokuhamba kwey'nsuku u-Athena noBruno baspenda isikhathi ndawonye. Babevakashela iy'ndawo ndawonye bagcina sebethandana. Kwathi ngolunye usuku ntambama uBruno esatrina kwafika u-Athena ezobonga
uBruno ukuthi uyabonga ukuthi amhlalise. uBruno watshela u-Athena ukuthi uyena kufanele ngabe ubonga ku-Athena for ukuthi ukufika ka-Athena kumenze wazizwe engcono kule trauma kade imphethe uBruno. Kwathi later ngalolo suku uBruno wathatha u-Athena bayovakashela uJonathan. Beqeda ukubingelelana u-Athena noJonathan. uJonathan watshela uBruno ukuthi khona umuntu okulindile Bruno, ungahamba naye u-Athena niyombona lowo muntu. Mabefika uBruno no-Athena bafica ukuthi u-Agnes lo linda uBruno i-comrade lesifazane babenalo ebusosheni uBruno noJonathan. uBruno watshela u-Agnes ukuthi ucela kube uyena uzoyokhethisa u-Athena impahla zakhe zokugqoka since beyabantu besifazane. Ngosizo lika-Agnes wayebukeka ese-right u-Athena ezimpahleni zakhe ezintsha, noBruno wazizwa esemthanda kakhulu u-Athena. Kwaqhubeka iy'nsuku uBruno no-Athena bathandana kakhulu, bobabili bagcina sebesebenza e-restaurant kaJonathan. Besipende iy'nsuku bavakashele ney'ndawo bowu-4. Ngobunye ubusuku bahamba bonke beyothengisa uJonathan impahla zase-restaurant. uJonathan wabatshela ukuthi ngoba becelile ukuthi uzoba nendlela ahambe la endaweni uzocela bawulala kwakhe ukuze bebe close ne-restaurant. Bavuma bobabili. Esehambile uJonathan bahamba sebethi baye e-restaurant kaJonathan. u-Athena wasuka ngejubane sebaleka ebona amanye amadoda ethi iwona emthumbile. Ngesikhathi esethukile u-Athena wayeshaya uvalo echazela uBruno ukuthi ucela ukuthi amthathe amqashise e-restaurant ngokushesha, uyakusaba ukuphinda athunjwe yena. uBruno wathi ku-Athena uphephile ma unami? Wathi ngiyabuya ngisawucheck kahle indawo. Wahamba uBruno. Nokwathi lapho esahamba uBruno kwangena amadoda ayifihla ubuso edubula ayishaya wonke umuntu owayekhona ngaphakathi e-restaurant. Babeholwa enye indoda yayigqoka isudu ebomvu igama layo uShowtank. uShowtank ememeza la madoda afike nawe ethi awafuna u-Athena azamthola amlethela kuyena. uBruno wayelwa ngayo yonke indlela waqeda inqwaba yamadoda. Kodwa kwafika uShowtank wacindezela uBruno wayesephelelwa amandla. no-Athena amthatha la madoda afike noShowtank ahamba naye. uBruno waphaphama ekuqulekeni later wahamba waya ku-Agnes wamtshela ukuthi u-Athena bamthumbile akazi bamsephi. u-Agnes wathi kumele baqale ba-understand ukuthi obani labahlaseli. wavula i-laptop u-Agnes wathi uBruno akamtshele yonke into aseke wayitshela u-Athena mayelana nempilo kade yiphila. uBruno wathi ku-Agnes ukhumbula u-Athena emtshela ngensimi etshala iy'mbali ezimhlophe. Mayeguglisha ngaleyo clue u-Agnes wathola ukuthi opium plant lezo y'mbali ezisetshenziswa amakhiqizo ama-drugs. u-Agnes watshela uBruno ukuthi kungenzeka ukuthi labantu abathatha u-Athena babakhiqizi nabashishumbisi bey'dakamizwa. wathi kodwa umbuzo uthi kungani bemfuna kangako u-Athena. u-Agnes waqhubeka nokusesha kwe-database yakhe wathola ukuthi le group yayo leyigebengu yake yathumba abantu besifazane abaningi no-Athena bekuwo omunye wabo. Baliqala uphenyo lwabo uBruno no-Agnes ngoba baqale nightclub ebusuku. babethagethe omunye wayetransporta iy'dakamizwa kule ndawo. emva kokuskena leso sixuku bathola enye indoda yayibophe iy'nwele ey'ncane ngemuva. uBruno wathi ku-Agnes akahambe engathi uyayifensa leyo ndoda. u-Agnes wahamba ngempela waya kule ndoda wazama ukuflirta nayo. indoda yayingaboni ukuthi icushiwe yakujabulela ukubona umuntu wesifazane eyiletha kuyona. yathi abaya endaweni esithele nokwathi lapho befika u-Agnes washaya le ndoda yaquleka. yaphaphama sebeyibophele emotweni ngesikhathi uBruno eyibuza ukuthi ama-drugs wasaplaya ubani. le ndoda yathi isaplaya yenye indoda ebizwa ngoYuda. uBruno wabuza le ndoda ukuthi uhlalaphi uYuda. yathi le ndoda njengamanje ukwenye iphathi uYuda futhi ayikho kude nala. uBruno wathi uzoyidedela le ndoda mayemkhombisa lapho. wafika ngempela lapho uBruno wangena yedwa waqala ngama-bounce ayevimba emnyango. wangena ngaphakathi uBruno eshaya kwasane eqonde khona kuYuda. esengaphakathi uBruno wamthola uYuda wamgxavuna emhudule ehamba naye yomfaka emotweni ka-Agnes. sebesemotweni waqhubeka uBruno nokumhlaba ngembuzo. uYuda watshela uBruno ukuthi umuntu owumholi wayo yonke le drug operation enye indoda ekuthiwa uShowtank lo behlasele kwi-restaurant kaJonathan ezothatha u-Athena. uBruno wabuza kuYuda ukuthi uhlalaphi yena uShowtank. uYuda wathi uShowtank uhlala kwenye indawo encane ekuthiwa iPapa. uBruno wakhiyela uYuda ebhuthini yemoto badrayiva beno-Agnes sebeya lapho ePapa. after 2 hours bedrayiva emgwaqweni bagcina befikile lapho. nangempela bathi befika lapho babona uShowtank nalamadoda asebenzisana nawo belayisha ama-drugs kwama-truck. bese emotweni u-Agnes wafonela uJonathan kodwa uBruno watshela u-Agnes ukuthi angamfaki uJonathan la. uBruno wathi u-Agnes akahlala emotweni yena wahamba for kuyofaka i-tracker kwenye yey'moto zikaShowtank. uBruno wafika washaya igadi elilodwa wahamba wofaka leyo GPS tracker kwenye yey'moto zikaShowtank. wathi esethi uyacathama uBruno sobuyele emotweni ka-Agnes bambona bamshaya waquleka. u-Agnes wayethi ubiza uBruno engaphenduli wafica nebhuthi yemoto yakhe esivuliwe. noYuda naye selwa no-Agnes kodwa u-Agnes wakwazi uku-overpower uYuda wagcina embulele. uBruno yena waphaphama eseboshelwe esituleni esebhekene noShowtank. uShowtank ebuza kuBruno ukuthi uthunywe ubani. wathi uBruno akathunywanga umuntu yena uzolanda u-Athena. uShowtank wathi u-Athena owebhosi yakhe. okuyila sithola khona ukuthi uShowtank usebenzela omunye umuntu ongaphezu kwakhe. uShowtank wahamba watshela la madoda ukuthi awabulala uBruno kodwa uBruno wakwazi ukuzilwela eyashaya la madoda waqeda 1 by 1 waphuma endlini sekuthulekile. nangaphandle naye u-Agnes wayengena naye waqeda 1 by 1 amadoda kaShowtank.
Angaphakathi uBruno wayesayibambile impi kanti futhi wayesebhekene namadoda ayemaningi kunaye sekungathi overpower. Kwangena uJonathan ezomlekelela esithuwelayo ukuthi uAgnes wagcina emfonelile. Bayibambe impi uJonathan noBruno ngaphakathi kanti noAgnes ngaphandle wayengayibekile phansi. Kwathi impi isiphelile sebefile abantu uBruno waphuthuma kuJonathan umngane wakhe wayesedubulekile. uJonathan wayesephelelwa amandla watshela uBruno ukuthi enze sure ukuthi uyamthola uAthena ethi ngoba ubeseyibuyisile injabulo yempilo yakhe. uJonathan wavela washonela ezandleni zikaBruno noAgnes wafika ezothatha umzimba kaJonathan wahamba nawo. uBruno wathatha isithuthuthu for ukulandela le track eseyimotweni kaShowtank. Wadrive indawo ende hamba ngaleso sithuthuthu ngoba nalawo matruck ayitravelile. Isikhathi elekelelwa uAgnes wayephambi kwelaptop ebheke leyo track. Emva kokuhamba isikhathi eside wagcina efikile uBruno kuleyo ndawo yoShowtank. Nokho kuyindawo eyayigadwe kakhulu, security tight nama-security ahlomile nama-floodlights. uBruno wangena kancane lapho engawubanga umsindo washaya igadi elilodwa. Nokwathi eseqedile ngalo wagqoka i-uniform yalo. Wangena esegqoke ngokufana nalamagadi ala ekhaya. Nokwathi mayibuka ewindeni langaphandle uBruno wayibona le nsimu yalezi imbali ezimhlophe ezayisho u-Athena. Waqhubeka nokuhamba uBruno ebona izinto ezimthusayo ebengayilindele. Wababona ngempela nabantu ababegqoka izinto ezimhlophe besebenza ukukhiqiza wona ama-drugs. Wabuye wethuswa nokufica abanye abantu besifazane ababethunjiwe ababezosetshenziswa ukuba ama-test subject ukuthi kutestelwe emzimbeni yabo izidakamizwa. uBruno waphoqa enye indoda ekhombe ngesibhamu ethi ayimkhombise e-control room wahamba naye. Nokwathi esephakathi wababulala bonke ababephakathi ngokusizwa u-Agnes naye wayekude kwelinye isayidi. u-Agnes wakwazi ukulekelela uBruno ukuthi akwazi uku-access i-data saver yelaboratory yala. u-Agnes waqhubeka waskena ama-files for uku-uncover i-identity ye-operation leader yakhona la. Wagcina etholile ukuthi eyescientist igama layo uDr. Kowalski. u-Agnes wabuye wathola ukuthi kuma-records u-Athena wayelistwe njengonkosikazi kaKowalski uSarah. u-Agnes wathola ukuthi uSarah wangempela unkosikazi kaKowalski washona 20 years ago. Waqhubeka ne-research u-Agnes ngesikhathi ethola ukuthi u-Athena wayenziwe uDr. Kowalski ngama-DNA yabantu besifazane ababethunjiwe ehlanganisiwe. Futhi i-obsession ewumsangano kaDr. Kowalski yamenza ukuthi acreate lo muntu through ukuthi uyitshela ukuthi ubuyisa unkosikazi wakhe uSarah owashona 20 years ago. Ngoku-experiment u-Athena amgxisha ingqondo yokuthi uSarah unkosikazi wakhe washona. Besakhuluma ngalokho uAgnes watshela uBruno ukuthi akaqaphele ngoba khona igadi eliza ngasemnyango. Wasukuma lapho uBruno wafika waqeda ngaleyo ndoda. Wasuka lapho eseya kuleyo nsimu yezimbali ezimhlophe inqamulelo esuke ewarehouse esemzini kaKowalski. uBruno wayehambelwa namadoda kaShowtank ahambe zama ukumvimba endleleni. uBruno wayelwa ngayo yonke indlela engafuni ukuphela amandla. Kwathi lapho eseqeda ukubulala okugcina waqonda ngqo kuDr. Kowalski. Waphuma erelaxela uDr. Kowalski ebuza kuBruno ukuthi kungani ufuna ukuthatha uAthena. uBruno wathi kuDr. Kowalski musu kuyihlanyisa wena unkosikazi wakho washona 20 years ago. uAthena akuyena unkosikazi wakho. uDr. Kowalski wathi kuBruno ngendlela onesibindi ngayo sengijaha ukuthi ubulawe la khona ngizothatha le DNA yakho ngiyisebenzise for ama-future experiments ami. uBruno wayithinta la limele khona. Wasula igazi lakho lichaphazela uDr. Kowalski wathi thatha leyo DNA. udokotela wathi kuShowtank bulala uBruno fast ngoba ufuna iDNA yakhe. Impi phakathi kaBruno noShowtank yaba nzima ngoba uShowtank waba namandla kakhulu ngaphezu kaBruno. Ngoba washaya uBruno wathi eselele phansi. uDr. Kowalski embuza ukuthi ubucabanga ukuthi uzokwenzani. Kunokugive up uBruno waphinde wasukuma. uBruno watshela uKowalski ukuthi uAthena akuyena unkosikazi wakho futhi akasoze abhilonga kwikhehla elisabambelele kwihistory yakudala yesalukazi sashona. uKowalski wangena endlini wathi uShowtank bulala lento. Balo isikhathi eside uShowtank noBruno kodwa uBruno ngendlela ayeseyimisele ngayo wagcina ebulela uShowtank. Wafika uDr. Kowalski wabopha uBruno wamhudula engena naye ngaphakathi. Ngenkathi eklinyekile uBruno waklinyeka waze waquleka. Ngenkathi esaqulekile uBruno uDr. Kowalski wayeselungiselela ukumjova nge-chemical compound. Waphaphama lapho uBruno wawujikisa lo mjovo wajova ngawo udokotela uKowalski. Kwakuyinye indlu uAthena wayehleli yedwa ekhala ngethemba lokuthi usazobona uBruno esaphila. Wangena lapho uBruno. uAthena watshela uBruno ukuthi ngicela ungithathe sihambe. Wathi uBruno vele ngizolanda wena. Kwathi sebethi bayahamba waphaphama uKowalski wabiza uAthena embuza ukuthi Sarah uyahamba uyangishiya. Wabuya uAthena watshela uDr. Kowalski ukuthi kuyoze kube kangaki ngekutshela ukuthi angisiyena uSarah. Wamkhahlela bamshiya kanjalo elele phansi baphuma bahamba. Waphuma uBruno wayishisa yonke leyo nsimu yezimbali ezimhlophe. Kwadlula izinsuku sebehleli bonke ndawonye ku-restaurant kaJonathan bekhumbula nokushona kaJonathan. Baqhubeka nokuyirana bona e-restaurant behleka bevumelana ngokuthi ngcono bayidlulise izindaba ezibuhlungu ezadlula. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.